Ngithi angibingelele emhlabeni wonke jikelele, nina besilo ngiyanibingelela, ngizobingelela isihlalo sakwaZulu, ingonyama ehleli esihlalweni, ngibingelele upresident ohleli esihlalweni njengamanje, ngiphinde ngibingelele uminister, ngiphinde ngibingelele nama-local municipality ney'meya ney'nduna kanye namakhosi ney'nduna zonke nje jikelele nasemahostela. Ngiyababingelela ngoba bayakhala bathi kanga ngibabingelele emahostela nabasemajele. Cha, ngilapha nje kumbuso wamaciko namhlanje, ngizobuza ukuthi kwenze njani ukuthi babeke umcimbi umhla ka-24 ekubeni kugena kumgubho omkhulu weLembe. Ngihlasela impela nje ngoba ngizwa kuthiwa khona insizwa kuthiwa uge kuthiwa isiyixakile kumaskandi. Ngithi no, ake kufike mina ngisuka kwaGuduza ungene special. Isithi kimi no, lo mcimbi lona kaShaka iyawuhlonipha, ibithi ifuna icela ukwenza i-after party ena kulo mcimbi, kube ukhona umcimbi womgubho weLembe, bese kuthi ntambama abantu beze la. Sengithi mina no, ngicela abantu bengakhokhi ukuze kuzoba nobufakazi. Usethi-ke uqethe abantu kube vele befike mahhala bengakhokhi, ngoba ibingihlukumeza lento ukuthi kube khona umcimbi ngekhathi seLembe umhla ka-24, ngoba kufuneka ukuthi lolu suku sikuhloniphe singamaZulu. Angcwatshwa umhla ka-24, awukho umcimbi okhona umhla ka-24. Kodwa usefike uge wafika wangitshela ukuthi no, lento lo mcimbi lona ngoba ewenza nje wenzela ukuthi ubone ngoba awusahlonishwa umgubho weLembe. Usethi akafake umculo wesintu ukuthi mase kuphelile eyenze lento njenge-after party. Ilokho bengizokubuza kuge, ngoba bathi abantu hey, kunensizwa esixakile lapha kuthiwa uge. Ngithi mina no man, ake kwehle thina size lapha eThekwini sizombona embusweni wamaciko. Ihambe kahle-ke lento yakwa-3 second-ke, ibingezile ngenkini ngibithi izogqilaza, hhayi bafike bayichazela. Umbuso wamaciko-ke usaphotheni, phumani nonke ngoba sengithe akube mahhala lento, kungakhokhi muntu. Ngicabanga ukuthi-ke naye-ke usefikile ku-3 second-ke, uthi umthanda nonke, inkosi ngibusise, uyangithanda maciko nani mabhinca-ke. Cha, sengingawu-attenda ngoba bathi after party, kodwa-ke ngithe ngokuzayo ungaphindi lento ukuthi yenzeke umhla ka-24. Bengizokhuza lokho nje lapha ngoba ngilapha nje. Iyabonga lento ibisiqala ukuthi iyagqilaza lento.